Namhlanje le ndaba ingani bomamezala nina bomama enizala thina sizingane zabafana ingani-ke impela umlayezo namhlanje ngithi mina nina boma bethu nisholani kuthina nishumezelani ivangeli ukuthi siganelwa ini uma kuwukuthi amakhosikazi ethu azophinda babe ngabanakwenu nina siganelwa yini intshumayelo yani lenhlezweni isitshenziswa ukuthi asiganweni uma kufanele kube ukuthi uma sekufika amakhosikazi ethu emakhaya kudingakala ukuthi amakhosikazi ethu ephenduka abanakwenu nina ngoba ngicabanga ukuthi mina abantu abasuke banga indoda abantu abasuke bengaba kumna kwabo ingakho ngilibiya kanjalo legama uma nizojika nina futhi nilwisele izingane zisiganayo enihleze nishumayeza nina futhi ukuthi ganwani ingane zami ngoba mhla sengihambile udlala umndeni uyinkinga umndeni uyixoki vele ke akekho umuntu ongathi umndeni uyiscam esikhulu ayikho into escam njengomndeni iscam lesidingakalayo kuyafana unkosikazi inkinga edingakalayo leya esisekle nomndeni iscam esikhulu yabona umndeni umngane scam yabona ke angazi ayikho into escam njengomndeni kodwa uyiscam unjalo uyadingakala nawo nokuba iscam sawo ayikho futhi esizoyenza ngithi ke mina siganwelani thina siqukumezelelani nini ukuthi asiganwe masoganwa abanakwenu ubani umama la ngifuna niyeke phansi lonke into eniyenzayo namhlanje ubani umama la onomyeni obesebenza enkampanini engcono washona umyeni wakhe lo mama lo wabhaliswa walungisa izimali zasemsebenzini kamyeni wakhe uyayihola namhlanje lo mama lo kusekhona ugogo ozala lo myeni wakhe oswashona ubani umama lapha oholelwa ilo gogo imali kamyeni wakhe ufuna niphendule phela kuma comment nikezana uma bena amafoni bephendule la ubani umuntu la nginina othi nje mina leyo mali kamyeni wami ngiyiholi isaholo gogo isaholo uma wakhe nihlukumezelani ingane zisiganayo nina kusasa niphenduka abanakwabo nina ngoba uma ngabe sengiganiwe senginonkosikazi akusekho ngawe kungaye unkosikazi uzeleni kanti la ekhaya ngiyeza kulabo dadewethu amakhansela ngodadewethu asaphendukana lesenkulu njengamakhansela athi mebeletha ngabuphi ezochaphaza izingane eziganayo la emakhaya izingane zithine seyidikila ngishiya ikhazi buyile emzini umama uhlangene namadodakazi ashangelise inkulu ngathi amakhansela ngoba sinenkinga eziningi ezisemakhaya sifuna ukukhuluma umama bachemeka kakhulu namantombazana la kufuneka ahambe ogana kusasa esingazi yiphi imizi azofika iphathi ngiyeza kunina ngithi mina bomama bami ubani kunini usaholelwa ugogo ngesimo sokuthi imali kufuneke ireceive ugogo ngoba okuyena osuke zalo ngane siyashona okungumyeni wakho nihlukumezelana lezi ngane zisiganayo lezi ngane kufanele zisigane neseyigana abanewethu nizihlukumezelani nini emakhaya nihlukumeza izingane oba ingane imisifili zongigana sekungayo akuse uzusebenzise ngisho umuthi usebenzisa isichitho sokuthi ingane ileyo mfana ayingamnaki umakoti inake wena nodade wenu ngoba nifuna ukuba ingane yalomfana ngenkani elokho eninakela njengezingane zakhe ekubene senomndeni wakhe naye seyidayile wena wasemhlabeni nishumelelani ivangeli ukuthi asikasikanelwana makufweni nibe abanako abo kwentombi zethu abamini kwamakhosikazi ethu azosigana nisiyelana asiganwe siganelwa ini pho ubani la umamezala othi mina kwanamhlanje angirecognize njengomakoti kunento la namhlanje esenziwa ugogo ngoba umuntu meseganile umakoti noma bekuthiwa bekhamba amantombazane ayothenga edolobheni eshowe edolobheni empangeni edolobheni olunye edolobheni kwanongoma edolobheni emandeni uma sengiganiwe umakoti wami yena uzothatha over akwazi ukulungisa izinto zala ekhaya ezigrosa njengomakoti ubani othi lento ayenziwa amantombazane kubeni amantombazane wona esuke sengamadodakazi kusafuneka ezingane eyokwakha imizi la yokwakha khona ubani othi nje unkosikazi akahlukumeze kathwale kanzima ngesimo samama kunye namadodakazi lawa saphenduka ngathi izakhamizi lamantombana aphezwa kakhulu emakhaya and most yawamanye asebenza kahle ubani othi umakoti ekhaya ahlukunyezwa umamezala siganelwa ini kanti uma kuthi umakoti kufanele kube ukuthi umyeni wakhe akamnikeza imali ihambe yothenga asisho ukuthi umama akanganikezwa imali yakhe aphiwe indoda iqhubeke inikeze uma wayo imuphi imali kodwa unkosikazi uyena osithatha over kwikho konke ngoba uganelwe khona umfana ukuthi unkosikazi uzokwenza anything yala ekhaya uma ngabe sebangiso umama ngiganelwani pho shuthi lento isitela ukuthi shuthi izingane lezi tehlele zishuthi kungcono ukogana umuntu ukogana umfana ongenamama shuthi isiweqinisile shuthi kahle kahle sekufunele izingane emene zisigane ibulalo mabethu bephila ngesimo sokuthi kuze izokwazi ukuba nenhlalo kahle ngoba phela nakho seniphenduke nababano kwabo kwalezi zingane zesigane
siganelwani kanti nishunyelelana ivangeli ukuthi asiganwe uma kufanele ibe abanako balezi ingane. Umakoti yini engadlala indima yakhe ekhaya kuba unkosikazi, ahamba ayothenga, akwazi ukuthi uma ngabe kufika imali ilokhuzwe kube uyena othatha isinqumo ukuthi okay ngiyothenga namhlanje ngiyokwenza 1 or 2. Uma ukuthi kanjani ahambisane nawo uMamezala bephelezelane, umakoti wami omncane uMamezala ngapha bayathenga kuhle. Ikuphi inkinga? Ubani lotho umama bathathe konke imali befuna ihlale kubona, kube yibona bayothenga, umakoti aphiwe. Uphiwa kanjani umakoti enikezwe uMamezala ekubeni ezogana indoda yakhe, ekubeni kwindoda yakhe lemgane lekuyona futhi enakelela ikhaya? Ukhangezwa kanjani umakoti ekhangezwe uMamezala kanti umnakwabo lo? Ukhangezwa kanjani umakoti thiwa kufuneke yoguqa acele kuMamezala ekubeni uMamezala naye wagana indoda yakhe? Kunamhlanje udla imali endoda yakhe uyayihola. Uyihola kanjani yena mangabe ukuthi kufanele yonke into ivaye kuMamezala? Yini engayinikeza ugogo leyo mali? Yini engakhangisa uMamezala kugogo acele kuyena ukuthi gogo nayi imali yomntana wakhe isingenile, hamba uyokhipha lapha eShowe noma eMandeni noma eMpangeni, mina ngizobuya bese ngipha khona. Yini ngenze kuyena? Uyihola kanjani imali kamnyeni wakhe uma kufanele ingane ingayidlala indima kamnyeni wayo neyizela ekhaya ezumakoti? Siganelwa ini makufanele kube inina futhi abanako balezi ingane zosigana? Nina amantombazana nina enilapha emakhaya musana ukuxhaphaza imizobo bamkhulu, musana ukuxhaphaza imizobo bamkhulu, ngoba kusasa abafana bazoganwa bephuma umuntu ahambe nomkakhe, ahamba amalombo okwakha komnambithi okwakha koLundi, uthothi isuke eShowe umsuke eMandeni noma usuke la koGindlovu, ahamba umuntu okwakhe eMtuba. Anishiye namadodakazi nisaniyibonela nina, nisayi noma weni kanjani niyibone, ngoba mina ngazi ukuthi o-anti okuthiwa lifakwa kubona, o-anti abaso sebeganile abathi mayebuya emzini wabo kunomcimbi la ekhaya kuthiwa ayisekufika o-anti bakhona alifakwa khohlwa. Hayi laba bahleli emakhaya, labo bathamela basalalela imithetho yasemakhaya bonke basathathela umthetho yasemakhaya. Ubani othi phendukani nina amadodakazi nihlangana nomama niqhaphaza lezi ingane ekubeni nisazohamba nogani phathi imiphi imizi enizoyakha phambili? Angithi kusasa nizobe senishaya incingo lapho nithi niyahlukumezeka, sekufanele thina si-attend into zenu emzini kanti nina sekubuyela into kade nizenza nihlukumeza iy'ngane zala seziyabuya emzini, ngoba ayikho into engabuyi, zivuke emaminithini kube inkinga kusasa. Zihlukunyezelwana iy'ngane lezi ziganayo. Siganelwa ini ngoba sekufanele sithi masiganwa sihlukanise imizi, umuntu ethi meqeda ukuganwa nje aphume ahambe nomyeni wakhe? Lezi ingane lezi zizokubona ukuba umakoti, zizokufunda ukuba unkosikazi. Uma kufanele zikhangezwe omama bethu kube ukuthi zoba ziyahlala igwiqa imkhono, zikhangezwa omama bethu. Into enjani? Wawayizwaphi into enjalo? Nihlukumeza iy'ngane ey'ningi la inbox yakhala ngisho imali kuthenga uMamezala, abuye uMamezala azocicele yona yonke into efuna ukuyenza ifuneka icele, ayithathwa njengonkosikazi ngathi angazi isihambi. Ingane mangabe iganile ifake emathunjini akhe esiswini sakho, uyayizala mangabe igane mina ngoba ithi mama nje kuwena meyisabela noma yatshela ukuthi uyakamama ongemama. Nihlukumezelana ingane emakhaya, nibahlukumezelana amakoti bethu, nishumazelana siganelwa into ebhekephi mangabe siganwa abanakwenu, nize nisebenzise ngisho imithi nishaye ichitho ngey'ngane, iy'ngane ey'hlukana namadoda azibathana. Nala madoda lawa weak ahlala kuze kuphele kucishe kuyophela usuku sengakusasa uzwe isimanga mina nginixoxele wensizwa isimanga uze kuthiwa indoda ithi imifika ihambe yohlala nonina kuze kushaye u12 ihlele endlini enkulu isiya umakoti yedwa elawini. Kade ifika njalo loo ndoda leyo isukela ngabo-8 bihleli nonina kuze ngoba ngisho usuhamba imicimbi yala kuthiwa awusezukwazi ukubuya ngabo-8 sekumele uxolise mangabe kunjalo ngoba sewenza icala, ngoba lengane le ngoba ihleli lana nje kumele wazi manje indlela yakho umyamba ukuthi akumele kuhlwe ekhaya uyisakhamuzi ungabonanga ukuthi ikuphi okuright ikuphi okurong. Akumele kuhlwe ekhaya ungabonanga ukuthi kuphi okuright kuphi okurong. Uma usunonkosikazi ke sewuletha unkosikazi wala usuwumuntu osekwelinye izinga, usesigabeni sokuba umnomzana lapho, usuyindoda yamadoda lapho, usuwazi ukuthi into eziningi uyiqaphele ekhaya ukuthi imbuzi ikhona inkomo ikhona. Uma ngabe kushaya u11 12 uhleli noma wakhe endlini enkulu, leya ngane ngithi ihleli nobani lapha leya ngane? Mina ngizwe imanga zodwa la ku inbox, angazi futhi labafana balayo yiphi noma baqhathwe yiphi. Isidingo sokubhonda nomama usunonkosikazi usithathaphi? Ubhondele nini noma wakho? Ubhonda nonyoko ubhongenele nini? Uma wakho uzomenzani? Kanti lezi ngane landelweni emakubo, lezi ngane bezondliwa, beyigqokiswa, bezidla. Khona into engeke zikwazi ukuyithola emakubo. Zilandelwa ini uma ngabe kufanele nibhonde noma benu futhi? Zilandelwa ini lezi ngane mamele kumina nikhamze noma benu nibhonde no. Ukhona umuntu okuthiwa ingane kaMama eseganiwe, ingane kaMama. Kusuke kumsangana lowo mfana, ingane kaMama isiganiwe. Musana ukubulala imizi bomama emakhaya iyabheda.
nibulala imizi namadodakazi eniwazalayo asashaya ngezi zamakhansela, nibulala imizi yafa ngani. Iy'ngane namhlanje ayihleli kahle ziyabuya emzini ngani, ngoba nanifuna uba ngoqobo, nifuna kakhulu, nithanda kakhulu imali okudlula yonke into. Sigana abanakwenu phela thina manje phela, nina senibanga indoda ney'ngane zesiganayo nina. Nina niyabheda, senitshela iqiniso thina.